South Africa siyabingelela kuphi khona nibile uMduduzo Mkhwanazi evela kwenhlangano Ithuleleni. Namhlanje ke senibuyela ngaphansi kwengosi yethu entsha esihloko sithi ke abantu bayagula, okuyingosi la khona ke sithola khona abantu abahlukahlukene bevela ngezifo ezisethusayo nathi ezibabaphethe nase belizamile usizo bengalitholi, ngabe semtholampilo mhlambe kephi kwalabo bendabuko ngokwehlukana kwabo. Abanye abazi bazophuma babheke ngapho ngokuthi bathole usizo kulezo zifo ezibaphethe. Namhlanje ke silana ke endaweni yasePortshepstone la khona ke sizonethulela ke ubaba osethe kade silandela kakhulu enhlangano Ithuleleni, oseke walekela futhi ngaphambili kwezinye izinkinga zasibhekene nazo. Osethe ke uyacela ukuthi ke aparticipate nathi kaThuleleni ukuthi asilekelele asixhasele ingosi yethu le esihloko sithi abantu bayagula. Izomethula kubaba ke owaziwa kakhulu nje la kuma social network omelaphi wendabuko okhona ngapha ozenze ePortshepstone. Namhlanje ke sizomethula uyena ke ozosixhasela le ngosi yethu le ukuthi ke abantu bayagula la khona sizobe sisiza khona abantu ke. Ngicela ke South Africa ukunethulela nangu ke ubaba uMsomi uyagadla iboss. Baba uMsomi ngiyabingelela baba. Ngiyabingelela Ndonga. Ninjani nkozami? Siyaphila njani? Siyaphila baba. Baba uMsomi sikwazi kakhulu empilweni zokuxhumana. La khona ke ufundisa ngamakhambi nangokulapha kwezifo. Namhlanje usiphatheleni mndana nakho sibezile ngapha ePortshepstone? Hayi benje Ndonga, kuzoba intokozo ukuthi sikwazi ukuthi ukusebenzisana nani ukusiza abantu la singabasiza khona. Yebo. Ngoba izifo ezikhona ezinye ezisimanje manje. Yebo. Na obhe ungazi ukuthi lo muntu uzophethwe yini. But ngizowenza konke okusemandleni nami ukuthi nginisize kubantu abazobe nenkinga ngezifo ezihlukahlukene, ngoba isikhathi esiningi abantu amalumbu lawo vukala umqala, vukala isitho sakhe sangasese, kwenzeke into ongayazi nje. Yebo. Esithweni sangasese kuphuma impethu, isifo esingasizange sizizwe nasemandulo. So ngizozama nami ngamandla ami angatheni ukufaka iqhaza lapho ngilekelele ngilekelela khona. Siyathokoza kakhulu baba uMsomi ngoba abantu babeza kuthina nathi sisuke sizobacelela usizo kubantu base South Africa. So ke uma kuvela ke abantu abakhulu abanjengani bethi no siyacela ukuthi silekelele sizama ukusiza lapho singaba namandla khona ukusiza kulezo zifo ezahlukahlukene. Ngikhuluma nje kunosisi seMpumalanga okade ngisendela isithombe izolo ebusuku ecela usizo ngengane yakhe ena 10 months. Ingane iphuma into engazuthi angazi ukuthi yibungu noma yini ngaphakathi esiswini. Ingane iyakhala, usengisendela izithombe zakhona akalitholi usizo. Kade namanje ngikukhumisa baba uMsomi nawe akubeka okubekayo ngayo usisi. Hayi usisi ngathi akasondela. Yebo. Sizoyilapha ingane mahala futhi. Yebo. Ngesimshashe ngalutho ngoba isikhathi esiningi umuntu usuke sehambe emosha izimali ehambe engalitholi usizo, akeze sizomlapha mahala lo sisi onengane onenkinga. Siyathokoza. Siyabonga kakhulu baba uMsomi ke. Kusuka namhlanje ke senizokwazi ngenza ukuthi ke ingosi yethu le ethi abantu bayagula naba ke abaxhasi bayo abazokwazi ukuthi basilekelele nikwazi nani ukuthi ke nilithole usizo uma uNkulunkulu evuma namandla evuma ukuthi sikwazi ukuthi sitholeke kunina. Siyazi ke ziningi izifo ngokwahlukahlukana kwazo, ezinye njengoba ngisho ukuthi ziyasethusa nje, kodwa ke sesiyabonga uma eseqhamukile baba uMsomi wathi thina ngaphansi kwenkampani yethu iyagadla uboss uzokwazi ukuthi basilekelele. Nansi ke inamba ke la batholakala khona mangabe ke nawe ufisa ukuthi ke ukwazi ukuthi uxhumane nabo. Baba uMsomi ngaphandle kwenamba mhlambe ke abantu abangathi bayakudinga mhlambe kwamanye ama province ngabe iyiphi indlela abangayenza? Sinama distributors amaningi Ndonga, akhona eGoli ama distributors ethu bayawazi abantu. Akhona ama distributors eGoli, akhona eThekwini, akhona eStenga, akhona eMpangeni, akhona eMaritzburg, akhona eEscott, akhona eNewcastle, akhona eHarding, akhona eCape Town, akhona eEast London. Ama distributors ethu national, akhona naseWitbank nasePiet Retief. Bangimshiya ngishilo eNewcastle. Yeah. So naseSwaziland akhona, siyazama futhi uspreada kwi-SADC countries. Sesiqalile eSwaziland, sothi Lesotho, sithi Botswana njalo njalo. So ama distributors bayawazi abantu. Ngihlale ngisho njalo kuma social media bayawazi abantu. Makhona into ekuphethe nenyoka ehamba esiswini, unenduna ezingapheli, une-cancer, omunye uyagula Ndonga akazi uphethwe yini. No dokotela abazi uphethwe yini. Omunye uphethwe cancer,
baseze bamgodukisa bathi isi-spread umzimba wonke ngeke sikwazi ukusiza. Ungahambeli kude, akusho ukuthi odokotela besilungu uma behlulekile wonke umuntu uhlulekile. Ama-distributors uma ebona ama-distributors ukuthi le nto le idinga mina, bazosho ukuthi bazoku-arrange-ela ukuthi ufike kumina. Yebo. Sikusize. Uma sikusiza njalo, hhayi ngoba sihlakaniphile, sibeka uNkulunkulu phambili ukuthi enze kube lula ukuthi amakhambi asebenze. Yebo. Siyabonga Ndonga. Siyathokoza. South Africa-ke nabalandeli benhlangano Ithuleni, ngizobakhumbuza nje asebebe nathi isikhashana impela belandela inhlangano Ithuleni. Ubaba uMsomi-ke akaqhamuke manje yokuthi mhlambe uthi Ithuleni ngiyacela ukuthi-ke nami ngingenelele ngoba abantu abaningi phela sebazi ukuthi-ke abantu khona abantu asebewosomathuba. Ubaba uMsomi ngonyaka olandela lo esisuka kona lo yodlule bazokhumbula abantu abaningi besenza uhlelo lapha nokhosini lithi-ke ezweni sakhile la khona kwakufike khona ugogo nendodakazi nomzukulu wakhe ababe nenkinga lapha nakaMashu kasi ababeshelwa yindlu nje into ukuthi vele kuvutha endlini kutholakala ingane isile ngaphezulu noma ingane isivaleleke efrijini ebebexakwa yinto ebebengayazi ukuthi yini eyayibaxakile. Ubaba uMsomi waphakamisa isandla wathi Ithuleleni ngiyacela ukuthi-ke ngilekelele mina ngemali ukuthi noma bebafuna ukuya kuphi la bafuna ukuya khona beyothola usizo ngoba lento ebaphethe angifuna uqamba amanga, angiyazi, angikaze ngibhekane nayo. Kodwa-ke la bafuna ukuya khona mina ngizolela ukuthi ngikhiphe imali, ngibanikeze imali bahambe bayothola usizo nokuthi ngikhiphe imali futhi ngibathengele ukudla uma bedinga ukudla. Owavela lapho kubaba uMsomi-ke saqala-ke nathi ukuthi-ke awu sesiyajabula uma sinobaba okwaziyo ukuthi uma sinenkinga esiyivezayo aphakame. Kwaphinda futhi kwaba khona ingane yala eMzinto ebinenkinga yokuthi iphethwe isifo ngathi i-cornflower la ngaphansi. I-cornflower khona yayisivale ngisho ukuthi ibingawasazi ngisho ukuthi ngishebusheni bayo leya ngane eyathi yayilalela nomuntu bangaphandle yagcina iphathwa lesa sifo. Kwase kunzima kwaba khona kusisi oyicela usizo kuthina, yafika yazosho ukuthi ingane ningangena kwiThuleleni TV nibheke nizoyibona leyo video ikhona. Nakhona futhi baba uMsomi waphinde waphakamisa isandla ngonyaka lo odlule wathi cha ngiyacela ukuthi ngizame ukuthi le ngane ngizoyisiza mahhala. Safika naye ingane sayiletha la ekhaya baba uMsomi wakwazi ukukhipha amakhambi akhe waze waphinde futhi wakhipha nemali ngiyakhumbula baba uMsomi yayiwu-3000 ukuthi abathenga ukudla nasekhaya. Yeah, kuyenzeka Ndonga uthola ukuthi umuntu uyamlapha but akayitholi ukudla okwanele ukuze akwazi ukusinda ngokusheshsha. So kubalulekile nalokuthi isifo esikuphethe ukwazi ukuthi usilekelele. For isibonelo nje masithi umuntu uphethwe ushukela Ndonga. Yebo. Yini kufanele ayidle umuntu? Ufuna adle lento eziklaza. Ukulekelela isifo leso usilapheke kalula. Adla ama-blueberries, yabo sibaluleke nabantu ukuthi njengoba ulapha nje ukudla kuyakwazi ukumlapha umuntu. Ukudla kukodwa nje ukudla. Kuba ukuthi udle into ecorrect ezohambisana nokuthi ulapheke leso sifo esikuphethe leso. Yes. Kwakuyona inhloso leyo. Yebo. Ngikho ngithi abantu angibakhumbuza nje bangihambe sibecala mhlawumbe ukuthi baba uMsomi uvela manje naye indodakazi le ngoba salahlekelwa inamba yayo iyazazi nabantu futhi abayibona kwivideo bangakubo bayayazi. Sizocela futhi nayo phela ivele ukuthi ize sizobonga ukuthi ngempela iyakwazi nokwelapheka ngoba ngiyakhumbula ukuthi i-response engase ngiyithole ukuthi sekuyaqala ukuthi lento siyancipha nasebusheni bakho siyakwazi ukuthi aye usiyakwazi nokuhlala but-ke wasidukela ngoba inamba yayisebenzisa asakwazi ukuthi ithole. Kodwa-ke naye lapho ekhona uyazazi ukuthi usizo walithola kephi. Ngithi bengizama nje ukuveza i-history ne-background mhlawumbe kababa uMsomi ukuthi-ke usukaphi nokulekelela Ithuleleni kubantu ade bevela ngaphambili beza nezifo ezahlukahlukene ukuthi akaveli manje. Yilokho nje baba uMdayi thina egameni lenhlangano Ithuleleni ngaphansi kwesihloko esithi-ke abantu bayagula. Mina ngiyabonga baba uMsomi ukuthi nje uNkulunkulu akubusise nomsebenzi wakho awuphakamise sikwazi ukuthi sihlekele abantu abazocela usizo kuthina. Ngiyabonga Ndonga nami ukuba nethuba ukuthi sisebenzisane nani. Siyathokoza baba. Inamba kababa uMsomi iyo le abathola kuyona account boss 061 5093838. Ngicabanga ukuthi ngibize kahle Mdayi. Yeah, iyona. Iyo nje nansi la ebhalwe khona-ke nawe ukuthi ngibaba uMsomi ungazuza ngakuthina uzokwazi ukuthi nansi inamba yabo ngabathinta obathola. Siyathokoza baba uMsomi. Siyathokoza ningayi kuThuleleni akalapho uThuleleni. Ungatsheni Thuleleni ngicela ungilaphe. Siyabonga kakhulu. #yagadla iboss yagadla yaphindelela. Siyabonga Mdayi. Siyathokoza. Siyathokoza.